izintombi zethu abantu bezwe. Hawu. Yebo. Singathathela abafana bethu izintombi zabo. Intombi yaleli bandla uyezwa mzali mayinganikwa umuntu ongakhulwayo umuntu wezwe. Yebo baba. Noma abantu bezwe beletha impahla nokudla. Ngisho noma ngabe unemali engakanani, ngisho noma ngabe uneyinkomo engakanani, lethu uzolo mhlambe bangavuma. Beletha impahla nokudla ngeSabatha. Yazi. Thiwa intombi yaleli bandla ithatha umuntu ongakhulwayo, insizwa yaleli bandla ayimthatha umuntu ongakhulwayo. Futhi nomgcojo angenza ukuba umvangeli noma abumshumayeli akaye emcimbini walowo muntu loyo wabantu abangakhulwayo. Kuleli bandla kwakuthathwa njengehlazo, kwangatshenwa ngisho umgcojo ukuthi intombi yakasibanibani isithathile inkosana yakasibanibani. Kodwa namhlanje senganqanyela ukuthi azonde umgcojo ngenxa yokuthi ayanga lapho. Awuqhubeka mfowethu. Noma abantu bezwe beletha impahla nokudla ngeSabatha. Nakhukele ngikhona ngeSabatha. Befuna ukuthengisa ngakho. Ngisho noma ngafika noma bani kwayinawe iNazaretha noma ngabe obani njengoba soye emhlanganweni nje kaJulayi njengamanje uzobona kahle kuzobe kugcwele kanjani ematafuleni ngeSabatha bese iNazaretha lenza njani ngifundele mfowethu. Ukuba singathengi. Ukuba kanjani? Ukuba singathengi ngeSabatha. Ukuba singathengi ngeSabatha. Nangosuku lwingcwele.